Greetings lapho emakhaya viewers, ubaba umprofeti uMakhanya lo kwaNtaba Dilika, Abundant Life Global Ministries, impilo echichimayo izinto ziyenzeka neintaba ziyadilika. Sanibingelele emakhaya. I want to greet you and I want to invite you kuma services ethu kulo nyaka ka Great Exploit, the year of growth and multiplication. I want to invite you kuma services ethu laphayana ngomhla ka 5 ngo3 ntambama esontweni lethu lapha kobe kuyi Sunday. Sizobe sinenkonzo ye candle light, sinenkonzo ye anointing service lapho ngi-invite ama families to come nize njenge family kule yankonzo. I'll be praying for people who will be lighting candles, sikhanyisa amakhandlela, and ngigcoba abantu ngibagcobela u2017 lo nyaka unyaka we Great Exploit, nonyaka wokukhula nokwanda nokusabalala. I want to invite you and I want to assure you ukuthi uma ufikile ngalolu suku you will see change in your life. And I want to invite bonke abantu base Great Town namaphethelo everywhere in surroundings emvuselelweni ezoqala ngomhla ka 6 kuyobe kuyi Monday lapha eMabomvini phansi kwaDolo esikolweni kaDolo Combined. Sizobe simisa itende lapho elikhulu, sizobe sizoshumayela. Letha abagulayo wena, letha abantu abaxakekile. I want to deliver people. uNkulunkulu sinikeze le message wasinikeza le mandate kulonyaka ukuthi come, your life will never be the same again. Remember, don't forget to catch us on 1KZN TV njalo ngamasonto ngo4 ntambama. Listen to me and listen to me carefully. Ngeke impilo yakho iphinde ifane naqala emlaleli lapha ekhaya. We thank you, God bless you. Impilo yachichima, intaba zadilika nezinto ziyenzeka na kanjani mazingadiliki siyayigibela. God bless you. Please xhumana neoffice lethu kulezi number ezikwi-screen noma usende uWhatsApp kanye nenamba yabantu befamily yakho ukuthi nibangaki. Uxhumane neoffice lethu, will come back to you, will respond to you and give you direction because seats are limited. Please make your booking